Mina ngukhethiwe wala ekhaya usisomdala wala ekhaya njengoba sihlangene la ekhaya sihlangene ngenqoba masondo kagcina eqhamuka kwaMbonambi. Lusha kakhulu uthando lwethu wethando wami ngamalanga yikho sihlala sibhekene Tshona udaba wenzeleni ukuba lusha kakhulu uthando lwethu wethando uvutha amalanga yikho sihlala sibhekene Tshona udaba wenzeleni ukuba siyafika la befika khona nabantu babo siyohlala la behlala khona awusiyohamba la bahamba khona awuboma vacation siyafika la befika khona siyohlala la behlala khona awusiyohamba la bahamba khona noma vacation Saze sathola kamnani
ukuthi nawujabule. Sanibonani omelana ubonakele waKambonambi umbuyazi ungiba kaManangi sisuka nje laphana eMandeni kwaHlomendlini ngihamba nosisi wami ke silethe usisi wami ke lapha kwaJiyane and inquba masonto ke namhlanje si excited si happy naye usisi wakhe omdala ukuthi ahlale kahle emshadweni enjoy every single thing uyikhiphela umkhonyana zonke inkomo zaphelela sijabulile nje singombonambi simlethile yabona nje umningi sibaningi simbungaze ngoba siyamthanda nosisi uyabathanda abantu yabo so nje sojabula kanye naye simfisela usuku oluhle and many more years nje emshadweni wakhe siyabonga kakhulu.
Ngishintsha umbala wayo izoba mhlophe. Yebo. Ngithi mthubi. Ngishintsha ngo-R50 kodwa lo R50 futhi iwona lo ngifuna ningi. Uzowunika mina ngibeka kuwena, mina ngibeka kuwe. Lo R50 uza kumina, mina ngibeka kuwe. Ho. Yeba mkhulu. Nje isikhathi ngixolisa ukunisa Sitombini sasina kamnandi but basicela omama bakajiyane bonke beze ngaphambili sifuna ukubapha isipho nje esincane esivela kumakoti wakwaMvunambi. Siyabonga. Awulinisela we mama. Egameni ungazulindela. Awusize lethi ntombi ekhaya ngifanele ukubongela ngiyafika mina nentombi. Namanje sakumele ngiyafika nentombi ngabadiyana. Njengoba nazi nje ukuthi umakoti esimlethile la naye ingqephu uyayishaya. Akayithengi ingqephu uyazenzela yena. Sikhombisa nje elilodwa lawo esombetha umamezala wakhe. Niyayibona lento le. Ushunwe into. Ikizelani phela. Hayi kodwa ke bonke omama ke nanka ke amaphilifa sizobeka nje lapha. Siyabonga kakhulu. Thank you.
sisi sikamamizana. Iboto siyazi abantu abadala bayathanda oswidi. Ushulwe ezasewulisi. Nasi ingubo thina amaphilisi ahamba nekhaya. Nani siyabonga. Ngibona nani osebenza. Ngalelala ngibabonanga kwakukubilini izulu nje. Ngiyawubonga kumsa namhlanje ngani zakwethu. Ngathi uNkulunkulu angasigcina. Kuze kuphinde futhi hlangane kanje ngolunye futhi usuku. Ngoba izinsuku zomntengami ley'ntathu bazalwane. Amatshali, ncika amasondo udwendwe. Ngayikhetha ingane. Hawu bani. Ingaka nje. Wayikhulisela lapha. Uma ngifika ngizodayisela ugogo wayo, sasidayisa nogogo. Ngizodayisela ugogo. Yebo. Ngithi umakoti wami. Athi ugogo uzokhula ngithi hayi kuzokhula makukwena gogo. Mangiza ngizodayisa ngiphethe amashipsi. Wathi mesezokoma la ekhaya. Ngathi hawu. Sengizokoma yena makoti wami lo engangimkhethile bazalwane. Ngompiwa ithonga lo makoti. Hawu amen. Hawu ayibinga ngale yami. Ehe. Enze kube kuhle kube sifike Yini. Musus teti samata.
Mula bakalan nimpat dengan kenapa? Agaknya cerita. Agaknya cerita. Sanibonani ngiyabonga nonke igama lami ngo-Amanda Ngwambonambi Sibongo. Namhlanje sise-Dankopho Thukela umndeni kaMbonambi uzogqiba amasondo ey'nkomo zakwaji kaMbonambi. Sizothanda ukuthi ngiyabonga kakhulu konke okwenzekile, abasinika i-support, abantu basisupportile kakhulu, siyabonga kakhulu. Bonga umndeni wami kaMbonambi, siyabonga oma bami bonke, siyabonga omzala bami, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga ngokukhethekile ngibonga umyeni wami. Ngiyabonga umyeni wami ngokuthi ungikhethe ungenza umuntu. Siyabonga kakhulu nje, ngathi ngaqhubeka kube kuhle, siyabonga. Ikho sihlala sibhekene Tsholo Dali kwenzeleni ukuthi lusha kakhulu uthando lwethu Dali uvutha amalanga Ikho sihlala sibhekene Tsholo Dali kwenzeleni ukuthi siyafika la befika khona nabantu babo siyohlala la behlala khona awusiyohamba la bahamba khona awubona vacation siyafika la befika khona siyohlala la behlala khona awusiyohamba la bahamba khona noma vacation saze sathola kamnani
Love